iKaizer Chiefs ibhekene nenye isizini eyinselelo nokuqagela okukhulayo ngekusasa lomqeqeshi uNasruddin Nabi kuleli qembu. Imibiko ikhomba ukuthi isikhundla salomqeqeshi asicaci kahle, ikakhulukazi ngemuva kokuthi phambilini ikusasa lakhe belimatanisa nokuthi afinyelele kowamanqamu eNedbank Cup, kodwa kubukeka kusinda kwehlela njengoba amakhosi ezobhekana neMamelodi Sundowns kowandulelo wamanqamu. Ngaphakathi kwabaphathi beqembu imibono ihlukene ukuthi kumele yini iqembu limxoshe uNabi uma angase aphume kuNedbank Cup. Amanye amalungu akholelwa ukuthi ukuhlolwa kwekusasa likaNabi kufanele kuhlehliswe kuze kube sekupheleni kwesizini, kucatshangelwa umongo jikeleleni ukusebenza. Khona manjalo abezindaba baveza ukuthi nakuba leli qembu selizwakalisa isifiso sokuthi uNabi agcwalise inkontileka yakhe yeminyaka emithathu, imiphumela yakamuva engemihle yenyusa ingcindezi kumqeqeshi waseTunisia. Abasondelene neqembu badalula ukuthi imeneja yebhola yeChiefs uBubu Motaung imeseka kakhulu uNabi ukuthi aphathe izintambo. Motaung unombono ukuthi ukwenza kahle kukaNabi akufanele kuhlungwe ngemiphumela yalesizini kuphela, ethi umqeqeshi akanaso isikhathi esanele noma abadlali abadingekayo ukuze enze umbono wakhe ngokugcwele. Motaung ugcizelela ukuthi ngokuqinisa okufanele kwesizini ezayo amaqhinga kaNasruddin Nabi nezinhlelo zesikhathi eside zingaholela kwenzeni ngcono kakhulu. Eminye imithombo engaphakathi kweqembu iphakamisa ukuthi izinqumo zabaphathi zizobheka nenqubekela phambili kuNedbank Cup kanye nokuqeda ku-top 8 ku-league, okuyinto ethathwa njengebalulekile ukuze kuqhubeke impumelelo kanye nokuhlungela i-MTN 8. Baveza ukuthi ukuqeda ku-top 8 kungase kuvikele isikhundla sikaNabi